Balingani, Mabhungu naMatshitshi sanibonani. Igama lami uSpooky N isiZulu. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa bahlukumezekile behlakaniphelana nje obhalwe ngu-L. Molefe. Sizokwenza uphawu lokuhlaziya noma inkomba ebizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Okokuqala, ubunjalo bomlingiswa. Okwesibili, iqhaza elibanjwe umlingiswa emdlalweni. Okwesithathu, izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Ake siboneke. Sikhuluma ngani uma sikhuluma ngobunjalo bomlingiswa? Sikhuluma ngokuthi umlingiswa noma umdlali unjani ngemuva kokwenza okuthile noma unjani ngemuva kokukhuluma okuthile. Kusho ukuthi la sichaza abalingiswa ngezenzo zabo nangamazwi abazowakhuluma. Uyabona yini mlingani wami nawe mfundi ukuthi uma sikhuluma ngobunjalo bomlingiswa sikhuluma ngocezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa isibaluli. Ake siboneke. Sizothatha umlingiswa onguvelevele bese sikhuluma ngobunjalo bakhe. Uvelevele uvezwe njengomlingiswa ohlukumezekile. Kuyamhlukumeza uvelevele ukuthi intombi yakhe uEzile ayihambisani necebo lakhe lokuya eNigeria. Useyabona ngeso lengqondo ukuthi angeke yavuma lentombazana ukuqola lowo obekade ewine ilotho uDesmond Gasa. Kuyamhlukumeza uvelevele ukuthi eMgungundlovu ekhaya lapho edabuka khona angahle angemukeleki njengoba esebuya ejele. Uyesaba uvelevele ukuphindela emuva njengoba azi ukuthi akasenabani, akanabazali, akanamuntu nje oyisihlobo sakhe. Uvelevele uvezwa njengomlingiswa ohlukumezekile. Kuyamhlukumeza ukuthi awuthi nje uphuma ejele ube usunemali. Imali ayisuki nje igijime iyongena ezikhwameni zakho. Uyabona ukuthi okwangempela nabefundisa uqobo lwabo abanayo imali kanti yibona abantu bakaNkulunkulu. Agqilazeke ahlukumezeke uvelevele njengoba uEzile efuna ukuthi benze konke okusemthethweni. Lokho kumenza abone ukuthi kufanele manje athole enye intombazana. Uyoyithola kanjani njengoba nokweshela kungelula njena. Izintombi zaseMangaung zikhuluma isiSuthu, bona bakhuluma isiZulu. Lokho kuyothatha isikhathi eside kwazise namantombazana phela ake aqhenye ngenkathi eshelwa. Athatha isikhathi eside ukuvuma. Okwesibili, uvelevele uvezwa njengomlingiswa ongungqondongqondo. Akamnikezanga uEzile ikheli lalapho behlala khona ngoba ebona ukuthi angahle athi thushu abaphazamise. Uvelevele nguyena owaqhamuka nesu lokuthi akuyeke manje kuyoshelwa amantombazana adayisa ngomzimba ngoba wona awazuthatha isikhathi eside ukubaqoma futhi angahle angabanikezi inkinga. Uvelevele uyena onolwazi lokuthi
uzoqolwa kanjani uDesmond. Nguyena ohlahla indlela achaze nokuthi kuyodingeka ikhompyutha. Balingani bami nani bafundi, ake ngithathe-ke manje okwesibili lokhu okubizwa ngokuthiwa iqhaza elibanjwe umlingiswa emdlalweni. Qhaza lini elibanjwe uvelevele. Uvelevele ungumlingiswa omkhulu. Emdlalweni umlingiswa omkhulu ubizwa ngokuthiwa ummeleli. Lokho ngesiNgisi singasho sithi phecelezi yi-protagonist. Yingoba yonke indaba igxile kuyena kusukela ekuqaleni kwayo kuze kuye esiphethweni. Sizothatha okwesithathu, izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa zinhlanu. Umlingiswa angavezwa ngegama lakhe. Umlingiswa angavezwa ngezenzo zakhe. Umlingiswa angavezwa ngabanye abalingiswa. Umlingiswa angavezwa ngamazwi awashoyo. Umlingiswa angavezwa ngezembatho zakhe. Uma ufika la, mlingani wami nawe mfundi, ungabe usagxila ekutheni umlingiswa uvezwa ngezenzo zakhe, nasekutheni umlingiswa uvezwa ngamazwi awashoyo, ngoba loko has been covered by ubunjalo bomlingiswa. Bheka lokokunye okuthathu. Yikuphi-ke mina engizokubheka la? Mina ngibheka ekutheni uvelevele uvezwe ngegama lakhe. Igama elithi velevele lisuselwa esibabazweni esithi vele, esichaza ukuthi okwenzekayo kulindelekile. Kulindelekile ngokombhali ukuthi amanzi eme lapho ake ema khona. Uvelevele uphindela ebuhlanzweni bakhe, uphindela ebugebengwini ngoba vele kakade uphuma ejele. Ngakho-ke ulifuzile igama lakhe. Uvelevele uvezwa ngabanye abalingiswa. Uvezwa uzodwa ngoba uzodwa uyena obuzayo ukuthi uvelevele uyena maqhuzu kulokhu. Mlingani wami nawe mfundi, hamba ekhasini lama-24 uzokuthola lokho. Balingani bami nane bafundi, kulelo khasi uzodwa ubuza uMakhosini ukuthi uvelevele ungunqondongqondo waleli culo noma waleli cebo. Balingani bami nani bafundi, eMaswati athi kukhuluma kwacedza shukela. Ngicela kungawucethi namuhla shukela. Ngime lapha, nisale kahle, niyathandwa.